Webafowethu, induna yamabhinca ithi Khuzane Mpungose uyeke manje umculo. Akusho mina, kusho induna yamabhinca ke insizwa ke enokudabuka ke endaweni ke yakhona ke eMtuba ke lapha ke. Lo mfowethu ke uchaze kakhulu ke kabanzi ke ngodaba ke lukaKhuzane ke Mpungose. Angifuni ke ukuthi uzwe ngami ke, kodwa ke okufanele ukuthi ngikunikeze ke nayi ke inkulumo yakhe ke lapha ke ayikhuluma ke einkundleni ke sokuxhumana ke. Exeka ke uKhuzane ephinde emcela ukuthi ke akaphume ke emculweni kaMaskandi, kwanele manje, kusho induna ke yamabhinca. Bafowethu, ngicela ke uqala ungena kule channel ke, angakhohlwa ukusubscribe ke, aphinde like lama video ke, mese ke ulalela nayo induna yamabhinca ke nizizwele ke ukuthi ke ithini ke kuKhuzane uma ke isho kanje. Mina ke angisho lutho, kodwa ke nayi indaba. Cha mabhinca, bengithi mina insizwa uKhuzane mfokaMpungose, mfowethu, nabasondelana naye bengithi mina akawuyeke umfowethu umculo, ngoba mangibheka ngibheka ulive wengoma yakhe le akade yenza ngeinsimbi lena, akathi ingoma entsha ezophuma mawubheka, akade ngibuka lapha kuyimpucuzeko. Bengibheka lapho kuyimpucuzeko. Hayi ngeke. Is not make sure Khuzane. Uyabona lezi insimbi zakho, abantu bavele babanda, ngibheka abantu babanda noNtshatha. Uthi akubalwa abantu bayithulele, bavele bayithulela. Zafaka lezi insimbi. Khuzane akhona but siyakwazi Khuzane mfowethu ngekhathi zakhe impela usashisa. Siyakwazi impela usashisa Khuzane, kodwa manje bengithi mina Khuzane mfowethu, ngoba uyakwazi ukuhlanganisa noMageza laba baxhasayo kakhulu ngeindaba zokuhlelwa kwemicimbi. Bengithi uMageza umhlonishwa engimaziyo, ngiyamazi Mageza lapha kwenye indawo yakhe yama-restaurant ahamba phambili lapha iMushroom eMhlanga. NgizokUMageza ngumvakashele, sicele ukuthi bekhulume noKhuzane ukuthi ngeke egxile la ekuthenini ebe yi-ambassador yemicimbi la bayihlela uMageza bonke all-white laba. Yebo, ngoba nanakho ukuthi mhlawumbe Khuzane uzoshaya nonyaka lo ngale ngoma. Abantu abakusarandile osomabhizinisi njengazi insizwa lezo Mageza nabo umncineka laba ngemali abayifaka, kodwa mfokaMpungose akuliwa, kodwa bengithi mina awuyeke kancane umculo, ngoba mangilalela, mangibheka lento yenzile ithele ngehlazo nabalandeli bakho. Lezi insimbi nje lezi mawuthi ngempela lezi obufuna ukuyizisa abalandeli lapha kwimpucuzeko, ngeke mfokaMpungose. Bengithi mina ume mfowethu ngomculo, awukugxile ekuthenini usebenzisana nalaba osomabhizinisi abahlela lemicimbi lena obaphambili kuyona, njengalona nje ozayo all-white oMageza. Ake nikhulume noKhuzane ukuthi ake egxile nasekuthenini Khuzane, siyazi ukuthi ubuwathole namathenda lapha ey'bhedlela, ugxile nasemathendeni, kodwa ngeke ngapha emculweni akuseyikho Khuzane.